akuxoxe emsebenzini nomuntu angayakiphi inyanga futhi uma ufuna ukukhushula esikhundleni lo muntu uzokwenza sure ukuthi uyakhushula esikhundleni nginalo muthi lo awumningi lo muthi mncane nangu abanye abantu bake bezosikhuluma ngokuthi khona yothi 1000 abazi uthini nale nikucabanga ngayo mangikhuluma ngayo ucabanga ngayo la ucabanga ngayo la ucabanga ngayo la bese kuba yila ezandleni ngabe uyagemblisha noma ngabe umuntu osuke ufuna ukwenzani osuke ufuna inhlanhla nothi nje ngifuna uma ngithola imali ehlala khona umuntu othi mayisebenza imali ingahlali kuyena khona umuntu othi ezama izinto imali ingabikho kodwa lo muthi wakhelwe lokho uma ubuka kahle unemali lo muthi yabona unemali ukuze ukhungeke lento engamakhubalo bekufanele kube nemali engo100 200 ama10 rand 20 rand efake khona emixela ngena ukuthi ithenga ubumali ngoba wena ufanele uyithola imali mbukeli ngiyacabanga ukuthi uyabona kwenzekalani uyakuvezela kuthiwa 1000 lo ngoba kuthiwa 1000 lapha kunamaphepha emali phakathi nami ngikhuluma nje ngiyawabona amaphepha emali afakiwe la ongicabangayo ukuthi nawe la uyayibonela ukuthi kumixiwe ngiyalibona iphepha kade libambile udokotela kade kwe100 rand ngingengazi lokho akubambile uyayibona lento le ngiphethe la yebo khona lento abahamba benza abantu bakhona into enkosazana abangayazi inkosazana yini kodwa le ileni inkosazana eyikhiphayo uma kade ihlezi kulelo dwala ngaphansi kwamanzi eyikhipha kho lento ishiye lapho abanye bazothi iqanda isiqanda kozana izala iqanda koza ngoyisibele njengomuntu but iyabuza njengenyoka isingezansi siyabuza njengenyongo ngoba besikhipha into enje lezi zinto yizo ezinhlanhla asikuyeke ukuthi uma ube nenhlanhla ungafika olwandle mhlambe ebusuku koza niyakwazi ukuphuma kusengafuni ukuthi uyibulale sekufuna ukuthi ubambele kuyolitshe udinga ini kodwa futhi uma ukwazile ukuthola lento lento iyona esukuzothi uma uhlanganisa nomuntu umuntu ozomcabanga ngawo umuntu abe nemali engapheli kuye noma abantu bangenzani shakathakathwa umuntu umuntu shothiwa emadlozweni kuvinjwe kanjani yikho sikhande lo muntu esithi 1000 angeke wenziwe noma umuntu umuntu into sokuthi nomuntu angathi ukuthi ungobese azi ukuthi useqhamuka usehlala kuphi kodwa mangesimi ngeke yenze ngoba lendijulile enijulile lento ufuna ukutshela ngeke kuze kulunge bese kuba yila mafutha mangizocaba khona amafutha lapha yabo lapha abanye bayazi ukuthi khona amafutha enhlanhla yabo khona into abadala amafutha enhlanhla amafutha enkosazana athengwa emakhemisi lokho amafutha lokho angikwazi abantu bachazela kahle ngabe bengafikile kumina kodwa yiwona lamafutha engihlanganisa nale nto sokuzogathwa ngayo ngoba awasona isilwane akusiyona into ezothi uma ucabanga ngayo bese ngathi ungabalekela ngabantu into ozothi uma kuhlanganiswa no1000 uyaweza ngoba ukuthi anephunga lehlukile akusiyona iperfume le umuthi lo yilezi izinto akukho umuntu obulewe la izinto ofanele ukwazi ukutshela abantu abadala uma usukuphila umuntu yabo ngiyagcoba lento yebo awuhlangane phela abantu nibo u10 ngokweni lapha erenke nithi ngoba siyafuna sifuna ukumshaya uyabhedha mina bangaqhamuka mina ngabona ngathi sanibona hawu sekulungile bonke bathawu bese ngoba ngidlula ngombe wespa nibe niphinde nhlazi inkulumo ukuthi ungobethe nje hayi ko right nithi nangu nje edlula udlule kini so lamafutha yilento abathi udlula behlezi abantu kodwa isuke ikise enhlanhleni le ayikise empini ngoba ngeke sihlanganise umuntu wempi nelokuzayo nowenhlanhla ngikutshelile ukuthi yabo mangunika lo muthi lo lento ngithi lento ngisanda ngithi manje phinde ngiqonisa kulo muthi angithi umuntu wenhlanhla lo lento oqala ilene bekuthi insizwa maye insizwa ifuna intombi ingafuni ukuqonga uzokuthiwa intombi bekuzothi mayiyomisa iduku omkhwanazi kodwa uma ungobese ezokwazi ukuyibona ayithinte kanje ngeke lisala lapha iduku izosho nje kusuku kufanele ivuke kuseniye khona kuthiwa sesiyakwangobese right siyakhuluma senze into right udokotela ngobeda on ngobese kuyona ke YouTube channel and uyasithola on Facebook as uDr Ngobese, same thing as well on Twitter and Instagram Dr Ngobese. Namhlanje siyanhlanganisela izinto kodwa lokho esikuhlanganisayo some special receipts, some secret receipts engamele owabona ukuthi
kwenziwa kanjani ngoba sithi ngithi recipe ngoba ukudla lokhu mawusela usukuzodla uzodla into ezokuphilisa ezokusuthisa. That is the reason why ngisebenzisa legama ethi recipe. Okwamanje siyaqhubeka nodokotela uyasimixela njengamanje bade sichazela ukuthi yini yenzakalayo 1000 mixiwe nezimali lapha nofakiwe nalokho kubuzile ongathi ufish kodwa kwinkosazana hayi noma ikuphi kuthathe kwafaka lapha nokwenhlanhla uyakuchazela ukuthi nala kuningi okwenzakalayo akekho umuntu onganqamula mawuze nje udokotela ungobesa kukho angakwenze. Siyaqhubeka siyakhuluma dokotela ithatha ngithatha lena ke ngoku angithi uyazi ukuthi nala hotalu bafikile abantu abashutha amabhodi bashutha umuzi wangobeza ukuthi bazoconfirm ukuthi na ngohlala bangibazi bathunywe ubani. Sengiyathula ukuthi abantu ngoba bengamazi ngoba ecrime mona ethombeni ngeke bamenze lutho. Uyazi ukuthi ungaphila mhlawumbe bese kwenza umuntu azomthola inhlanhla. Wena kunabantu abazi uzokushintsha abangani bakho kube nabangani bakho nje ubona ukuthi abangani abasakufuni manje and bafuna ukwenza sure ukuthi bangakubulala kanjani ukuthi bafuna ukuwisa. Nansi ke lento ngayifundiswa kithi ekhaya ubaba ongizalayo le yikho ke lokhu ke njoba ngifika manje la ngifika ngoba bengiyohlanganisa le nduku kufanele ngihlanganise ngoba kufanele mangizoyenza ngibe nesikhathi sokuyenza lento mawuyithatha into engaka ngimbele emakhona negcekeleli enhleli kulo. Wena uma ufika uthi uzofuna ukungishaya ngeke ubone lo muzi. Angikhulumi ngokuyigcaba ngakayigcabi mina. Uma ngayigcaba ngenza 7 ngenhlanga 7 ngapha. Nina nje abanehlanganisa ukuthi ngifuna ukumbulala ungobese ngeke nize nikhona. Nobulana not. Iyakhela le ukuthi laba abantu abanabantu abayizitha ngisho kanjalo. Yes. Abazingelwayo angiyakhanga futhi yaningi nansi futhi awugcabi into eningi into engaka enziwe egazini bese ngunika ijumbane encane oyibophako oyoyifaka emakhona egceke ukuze izitha zakho mazikulandela zibulane zodwa 2 ngeke zikubone umuzi wakho singadlula la thona nje ibhodi bawucingela umuzi bantu babone umuzi awukhona ubonakala. Angithi lento yakhiwe le enijikelele ngeke futhi ngifuna ukutshela manga uma ufuna ukungilandela kunamadoda esuke sithi mazohlanganisa lo muthi ngihlala uphansi siuhlanganise sibuka ukuthi lo muntu ufana ube njani kunemiga eyenziwa kumozokwenziwa. So ngeke kuze kwenziwe ngoba kunezikhali ezifuneka kufanele uhlale kuzona kunezikhali efanele zenziwe uphendule isikhathi ugazini. Wena uma ufuna umuntu ngeke umshaye mase yenziwe ngale noma ungathatha imali yomuntu akukhokhele yokugcina ngokuzoshutha la ebhodini. Eniba lokho nokucabana lo muntu athatha imali yakhe nokubhana kanje mhlambe wena umsebenzi ungasawenza umsebenzi ngoba vele ngiyakutshela ukuthi ngoba singakuzomthuma. Singakutshela manje wena ongayenza ugijile manje uzomthuma bese ngoku engakayicaba lento ngowathi wayicaba ufuna uvela ukhona nje ngesidumbu. Mathotho ngicabanga ukuthi kuyezwakala impela nangodokotela siyakhuluma lona ngokuphalaza lo. Okay. Uyazi ukuthi uma ugquma ngalomuthi njengoba usufa amafutha lamakhubalo okuphalaza lawo asuke eclean ngaphandle kuyenzeka ukuthi mekushanga isichitho kube ukuthi isichitho akushanga ngaso ngaphakathi wena awusayiclean khona abantu athi mina ngikwazi ukuphalaza mangigqumile nje akwenziwa kanjalo. Uma unika umuntu okugquma kufanele uphalaza isidini usikhiphe ngaphakathi. Akukwazi ukuvela amaqhuqhuba ulunye ngaphandle kube kungekho something engaphakathi ezichitho. There is something wrong ebuwe ngaphakathi efanele iqala iflashwe umuntu okuphalaza umuntu mayinikeza umuntu okugquma uhambisana nokuphalaza ngoba kufanele kufele lengaphakathi. Hayi dokotela Iwona ke lo muntu wakhiwe futhi ukuthi na udlale yawo indima yokuthi uma ngabe usuke uzosebenza kuphalazeni sibe nesiqiniseke sithi konke okungcolile kuyaphuma ngoba once wahlushwa into ethi unamabhadi nesimnyama awukwazi ukuhlushwa isimnyama phela ukhona umuntu ngoba mina ngivele kuninto engangifaka 10 liter hambe uyophalaza uphalaza emlilweni umbe umgodi uphalaza emlilweni kuba ukuthi uvala lamabhadi ekhathi bese uphalaza emlilweni bese uyagqiba ukhuluma ukuthi zonke into zami ezimbi namhlanje ngiyayivala ngicela inhlanhla into emikhaya bese nginikeza umuthi oyigobongo ozokwazi ukuthi uyowusebenzisa uqhathi ngoba amadlozi ayaqhela kumuntu osuke enesimnyama ngoba kade efika kuwe athola yona umntaka. Udokotela uyakhuluma ke umuntu hambe ethenga izinto ethi zizosiza wena ehambe uyilanda uyayilanda yena zakhe aziba ayihlanganise zikwazi ukuthi iphilise wena ngoba uvezelwa la akuthathwa into la esithi ngiyibonile esikumixela siyacabanga ukuthi nawe mbukele la ukhona uyayibonela asiqhubeke lo yilona umuthi
abathi intatha emhlophe kodwa lo wangakithi eMatuba lo ngapha kwaZulu kwamayixosho lo iyahlukana khona intatha emhlophe yasemambondweni khona intatha emhlophe yasemashanganeni khona intatha emhlophe yaseswazini imithi nemithi iyahlukana lo wangakithi lo lento mangithatha kanje ngibeke lahle ngithunisela ngayo kunezinto obona zimdaka lapha ayifuni ngomsana nawo iyalahla zonke izinto and lo muthi uyakwazi ukugeza ngawo ufake nobisi uzokwazi ukuthi wena la uhamba khona abantu bakupha imali wena wagcina nje ucosha u10 rand imali ayiqatha kubantu laba abantu abayicosha imali bayicosha ngobenjani bona wena yini nje wena kuphela unyaka lokho awuwaqoqa nje 5 rand uthi uyeqa nje abethatha nabo laba ngishutha uthi ungababuza ukuthi bagcina nini ucosha imali dololo angithi yazi inkinga indaba bahlala nami la bahlule ukuthatha lento bageze ngobisi uyazi ukuthi umuntu ohlala ecibini uyangafuna ukugeza washe leBhayibheli ngobukulona usecibini azwakugcina ezejwayela icibo wathi enanga nabantu bangabe laba bafika la ekhaya kwangu bese bagijima phambili bagqume uhlaleleni ungagqumi wena ngoba umuthi nangu uhlala nawo uzokhuluma ngani utshela abantu ukuthi umuntu wenzani ungazange umsebenzise wena hayi yabo nathi lefunekayo abantu bayenze hayi ukuthi umuphethe umuntu onjengesandla sizokusiza usebenzise umuntu ngendlela otshelwa ngayo musu ukuthi mawuzwa kunento ovalwe ngayo uma usulanda umuthi enyanga entwa yenza ukuthi ungasakwenzi ukuthi uthi lobuhleli kwakho uzosebenza yenza ngalendlela inyanga ekutshela makhona right Dr. Scott siyabonga right kakhulu asiphinde sibuye khona la nangokazi lami siyakhuluma ukazi lami ze usize entweni eningi kakhulu abantu ababhekene nazo imbiza le ngiyaphinda futhi ngiyilungisa igama lethi imbiza it's a word elithi isiZulu engesizulu elisho ukuthi imbiza but in an English word this is a medication ebhaliwe lapho ukuthi isiza ngani isiza ngelumbo isiza ngedliso ihlambulula igazi imisa ukopha kwabantu besifazane I would like to just kindly elaborate kuba kulokhu ukopha kwabantu besifazane baningi abantu ababhekene nenkinga yama menstrual cycles wabo abasazi ukuthi banini lembiza le iyakwazi ukuthi ukusiza imisa ukopha uyensukwini zakho ngokujwayelekile nangokwazi ukuthi uyanini ukwazi ukukala njalo iphindeke futhi ithambise nesibeletho ivusa induku ekuvuseni kwenduku kuhlukene ke ngoba kunabantu abathi mebevukelwa induku yabo ingabi that erected ukuthi ingakwazi ukugijima ingakwazi ukuqeda ibanga la iyasiza ukuthi ube erected enough iphindeke futhi isuseke iyenza futhi ube nogazi nje kubantu uthandeka igazi lakho nje libe clean nje uthandeka ube clean nesikhumba sakho sibe hlezi ungavelelwa nje amaqhuqhuva noma kanjalo njengoba ungibona nje nawe ake ngiqhubeke futhi ngiqhubekele phambili masukuba ileli bodlela leli lisando kwakhiwa ke leli bodlela lisando kuinvertwa kuyona ke ipharmacy kaDokotela masikhuluma lapha sikhuluma ngokuthi uDokotela uyakwazi ukuthi mawuphethe leli hayi ukuthi uhambe uyowina amakhasino nani leli nje elenhlanhla in whatever that you want to have ukuthi ukusucceed empilweni okanye uphumelele kukona mawuphethe leli bodlela leli yonke into yakho iba right and then I come to my favorite one okuyilona ke leli elihambiselana nakani nogazi lami ugazi lami wenza ukuthi induku iqile kodwa la uanglalo makes you to last longer on a race ngoba ingaqina ukuqina kodwa umuntu uyayigijima isheshe iphelele endleleni lapha ke sisiza lokho akulalo ungahamba eMaritzburg uphinde ubuye usagijima nje impela uhamba irace yakho uphinde ube number 1 kuyona right thank you very much ake siqhubeke mhlawumbe Dokotela ngabe kukhona ukugcina futhi ukufaka la ngaphambi ukuthi ngikunikeza ama details akhe usala lokho khona abantu asebegeza isilwane iminyaka o15 elahle isilwane umuntu uthiwa hayi yabona mangakugqumisa ngalomuthi lo bengikhuluma ngawo for isikhathi manje ngithi uzongena uphinde ungene ugqumisele la ekhaya lokho ngishisela hlahleni ngithi imboza ukhuluma ukusho ukuthi uhlushwa yini wena nesilwane asiphele ngiphupha ngilele umuntu wesilisa enento yangiqhatha nomyeni nansi into eshisa exosha straight lento ehlupha yakhe kanje la ihlanganiswe khona manje mangishisila hle lento nansi ekhaya uthi ngisale nixosha yonke imoya ngunikeza into engaka ngemali yakhona engisho la oyithola price kathi ufika ngithi lena buyishise kwakho for 3 days le bese ubona ukuthi kwakho noma uyimboza wena
uthi ngihlushwa ngoba ngeke ulala uthola uphumula uphila impilo hlushwa ukuthi uzu enjoy wena enjoy ucansi ngobulele nomuntu ekusuka uphupha azodlula umyeni wakho nizothandana kanjani ngoba uenjoya wena ukujabula ukuthola ngoba usephusheni nomuntu wesilisa lo wephupho lokho lahlwe ngakho lo muntu othandana naye awusamuzwa wena ngesizathu sokuthi wena ubelethiswe into eyafuna kwelethuneni engafuni ukusuka lokho ahlala khulunywa ngesipokwe kuwe khulunywa ngento yothi ade ngangihamba lento ngigezwa ugezelwa ini ngoba nansi into okufanishiswe ukuze xoxe lento ikwakhela amabhadi yiyo into edala ukuthi mawuthola imali ingahlali lento uthi mawufika phakathi kwabantu bakuzonde lento usuze wane pain isibelethweni sakho makuhlala umntwana uyakhahleleka ile yanto osuyi-enjoya wena. Hey, Dokotela, abantu abaphile. Nakho nginikeza ama-details www.drngomesa.co.za www.drngomesa.co.za uyamthola enombolweni 078 191 1010 078 191 1010 wasithola kule line yethu 031 012 5095 031 10125 uyasithola ku-43 Hippo Road, Waterloo. Yona address yethu sithola kuyona ke Facebook page, Instagram page, Twitter Dr. Ngobese, YouTube channel Dr. Ngobese TV. Uzosibona. Siyabonga kakhulu. Okay, mawufuna ukuthola more information, you can kindly go to info@drngobese.co.za. info@drngobese.co.za. Thank you very much. It's your boy uyasithola namhlanje okanye njalo emsakazweni Intokozo FM from Mondays till Thursdays u101.2 mawuthi awuyitholi u101.2 usungangena ke kuyona ke ilink usi live stream oku www.intokozofm.co.za usunga streama ke lapho ukwazi ukuthi usizwe bukhoma sikhuluma ngezinto ezimnandi kakhulu uDr. Ngobese uyaphilisa umela point abo hayi ngicela ukuthi ngibhayilise kubantu bengicela ukuthi abantu sibe nabo lapha emapagini lawa umsakazo wami kade ewamemezela Facebook, Instagram, YouTube Dr. Ngobese Friday ngizobe ngino baby cele elokuzeni lapha sobe sikhuluma khona siqhushisana umuntu ofuna ukuba khona sobe singena live kulama page na kwi page yakho baby cele ungangena kuyona izobe Friday ntambama ngabo 6 right izobe ifuna ukuthi wonke umuntu nje ungakwazi ukungisupporta ngokuthi abe khona ngakujabulela lokho kakhulu ngiyabonga abantu baphila siyabonga kakhulu thank you very much next episode so you upload spam